Sanibona noy'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkes. Lami igama ngimfeza ngotuthu kwakhumalo bathi la sibona amagumede. Mathi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu bahlongoze kakhotha umculo amaskandi waseBergville ukuthi angene emcimbini omkhulukazi okuyi-World Cup kamaskandi, impucuze kamaskandi festival. Kuze ngemuva ukuthi ukhotha adlulela amagidangoma laphana-ke awu-4 laphana-ke laphana-ke njengoba-ke kunengozi enzeke eBergville edlule nomphefumulo abantu abane kubala nengane beneminyaka esemncane kakhulu. Inkonzi yavava omunye ngumhlaziyi laphana-ke okanye okhona egrupini laphana umfundo Sigebengu ubhalile laphana-ke ehlaziyela nje ukuthi-ke kungaba kuhle mangabe lo mculi angasaqashwe kwimpucuze kamaskandi festival. Ubhala ukuthi ngiyazi nibaningi abaculi abafisa emcimbini wempucuze kamaskandi festival, kodwa nginesicelo insizwa yakithi Xolani Steve Umceleka, ngicela ningiqashele insizwa ukhotha ngalesi sizathu amagidangoma akhe abekade ethanda ukuyodlala emcimbini ngisho bekungekuthola nzuzo, kepha-ke bajabulela ukuyongena esiteji bejabulisa abantu. Bengizocela ukuba-ke nimuphe ithuba emcimbini emkhulu ukuba avalelise kahle ngento ekade beyithanda nabebaningi kade bebethanda khona-ke lapha. Ngiyacela futhi-ke ukuthi uma nibapha ithuba ningabadlalisi emini njengabaculi okuthiwa-ke basabhula amazolo, kepha-ke nibafake ngezikhathi enifaka ngazo abaculi abakhulu, nalapho-ke abalele khona onkunzi emavava nezinye iy'nsiza zizojabula kakhulu. Leso isicelo sami kune nabahleli wasebatheka impucuze kamaskandi festival Khuzani Dlamlenze. Baningi kakhulu iy'ngane zakwethu-ke kubhale kanjani insizwa-ke ezicelela ukuthi-ke kuqashe le nsiza engukhotha. Mina ngizofisa ukuza lapho kuwena mbukela ukuthi-ke luthino lwakho uvo ngalolu daba. Sesivele sihlala no-comment section-ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Phumile sibone ngane sengiphuma njena, bengiyanithembisa ukuthi ngiyabuya ezinye ezilandelayo.